Ngixoxela ngeservice delivery eyodwa la wena bheki awume ngo-service delivery awusho asiyeke amathaya akho la ayifika asidalela ingozi emgwaqeni la aqhumayo asibulalela abantu. Uyenzelani ukuthi uxhaphaze inkatha ikufande ukwazi ukuvula leli bhizinisi onalo bese usebenzela u-ANC uyiqhaphazelani inkatha? Inkatha vele neyixhaphaza kuze kube nini? Uyiqhaphazelani inkatha? Yenza ukuthi uxhaphaze inkatha yini? Ukuthi inkatha ifike ikufande ukwazi ukuthola indlela yokuphila bese ngathi usebenzela inkatha kuyaba sekuyayijikela sewusebenzela u-ANC. Inkatha uyixhaphazelani? Uyixhaphazelani inkatha? Ngoba phela ikufande inkatha ngoba yazi ukuthi uyilunga layo kuyaba sewuyijikela sewusebenzela u-ANC. Indaba yo-service delivery labo awusiyeke ngabo. Inkatha ngisho inkatha mina uyixhaphazelani? Yini xhaphaza inkatha? Uyixhaphazelani inkatha? Shuthi wena ufuna ukudla yonke into uyidlile imali yenkatha. Qedile imali yenkatha usukutholile ukufuna ibhizinisi sewunalo. Sewudla i-ANC manje. Shuthi wena uzodla nje uzele nje ukuzodla. Hayi musukudlala ngenkatha uyixhaphazela inkatha wena. Uyayixhaphaza. Uyayixhaphaza inkatha. Uyayixhaphaza. Futhi ngathi la bekufanda la benkatha bengayithola le video le. Xhaphaza inkatha wena. Inkatha ifike yakufanda mase uqedile usebenzela u-ANC. Yini uyixhaphazelani inkatha? IFP uyixhaphazelani? Ngeke phela singale bakithi inkatha abanye benkatha sometimes noma sigadla sibuye nganene inkatha sila sikhona nje yiyo. Abanye basuka enkatheni bazovotela i-MK. So ngeke singaluki into zakhona mase ayibona zonakala amandla khona esedliwa kalula kanjalo nje. Uyixhaphazelani inkatha ukuthi uzodla imali zayo ikufande. Masiqedile yakufanda uzokutholile ukufuna so yodla imali ye-ANC usuyidelile inkatha. Uyixhaphazelani inkatha? O-service delivery labo sitshela ngabo awusiyeke ngabo. Awusiyeke ngabo. Inkatha ikwenzeni? Xhaphazelani inkatha? Lungile kodwa. Sho mina macekeceke. Uyixhaphazelani inkatha ukuthi udle imali yenkatha bese uyosebenzela u-ANC? Wena nalamathaya ngopumu aqhuma yasibulalela imoto emgwaqeni senzele ingozi njengoba ku December abantu bazophinde bayothenga amathaya ku awupumu. Yini abantu isidalela ingozi mango December? Lento yakho bekumele ivalwe nje mase ku December iqala ukusebenza. Yabona isebenza ngoJanuary ngoMarch imiswe ngoba sososende isikhathi sama Easter kuzoba busy emgwaqeni uzosibulalela abantu. Kuthi la ngoMay iqale futhi isebenze mawuthi iyasebenza ngoba vese imali yenkatha le. Kuthi ngoNovember imele into yakho uyoziphinda uyibona ngonyaka ozayo. Namathaya ngopumu.